Thokozani Zindlondlo, Thokozani Zalikazi, Thokozani bantu abahloniphekile. Nisakhuluma noMamlambo Sompisi Somnandi Khawuleza Esweni ulutsha bomhlonishwa. Ibhizinisi asahlehlizi mafinyela. Ibhizinisi guys ngiyikhuphulele ku-R15, ngayikhuphululela ku-25 ngo-10 ebusuku. R15 wayamongela neklayenti, R25 mawumkhena uzoyenza ibhizinisi. Akhe silungisane lana-ke. Kulaba abafuna ukwenza ibhizinisi. Ibhizinisi yami it's available. But kuzomele ukuthi nani nizikhuphule nicabange ukuthi njengoba ngithi ibhizinisi R15, ibhizinisi R25, why? Okokuqala, amakhondomu aniwabuthi. Okwesibili, nishiya kungcolile. Akekho umuntu ozikhathazayo uthi hhayi ngithi ngize ngizowasha ijuvethi, ngibeke ijuvethi embedeni kube clean, ngishintshe ikhethini. Nifuna ukwenzelwa yimi yonke into. Then at the end niya-complain-a, niphikisana ngami, nikhuluma ngami kabi. Kuba ngathi manje yimi enginifostayo ukuthi nenze ibhizinisi kwami. Kanti yini eningigogodelayo nithi nifuna ibhizinisi kwami. So uma sengikhuphula ama-price, nina seniba nenkinga nami. And esinye isitori engisizwile futhi, ngizwe nithi nina you can't wait ukuthi indoda yami leyo umlungu ife nizongigandaya ngamatshe. So angazi ukuthi kahle kahle inkinga yenu ikuphi, ngoba mina angilwi nani ngiziphilela impilo yami, but it seems like ningibheke kakhulu ukuthi mina ngiyenzani empilweni yami. And angilwi nani, niyazibonela nani ukuthi ngihamba ngiyi-one, ngoba kuyafana mos. Angeke ngize ngizibheshe ebantwini abangangifuni, ngeke futhi ngizifoste. Into esingakhuluma ngayo ibhizinisi kuphela. Mina ngini-provide-a nge-room, nina ningi-provide-a ngemali kuphela. Ayikho into enye esizoyihlanganisa mina nani, i-room kuphela. Okunye nokunye ukuthi mina ngiphila kanjani, leyo ayifuni nina. Ngiyanicela please, ngicela ningangenzi umuntu omubi. Ngiziphilela nendoda yami, akusiyo problem yenu leyo ukuthi mayifa kwenzakalani. Uma ngabe ufile umakho ufile. So yekelani ukuthi nisolokhu nikhuluma bad ngami, ningenza umuntu omubi kuba ngathi manje ngihlukumeza umakhi. Indaba zami nomakhi anizazi. And ningafuni ukuzazi ngoba yindaba zami. Nina manize la nizela ibhizinisi kuphela. It's strictly business. Phethe i-flu iyangiyisa. Yangiyisa i-flu. Phethwe i-flu guys. So please ngiyanicela angilwi nabantu. And futhi angeke ngize ngilwe nabantu. That's why ngaso sonke isikhathi ngihlezi ningibona ngiyi-one, ngihamba ngiyi-one, ngihlala ngiyi-one, because izindaba angizifuni ngoba futhi ngizihlalela kwami mina. Angina-stress nabantu mabazoyenza ibhizinisi phela. And sengifikelwa ukukhathala in a point whereby nami angeke ngisakwazi ukuthi ngibingelele abantu ngoba nabo ababingeleli. Undlula umuntu umbingelele, every time umuntu ufuna ukuthi wena umbingelele, but yena akakhoni ukuthi akubingelele. So nami it's come to a point whereby ngingeke ngisakwazi ukuthi ngithi sanibonani, because nani anisho ukuthi sanibonani. Kumele kuze kuqale mina ukuthi ngithi hello sanibonani, mkhozi ni-right. Hayibo sengathi kuhlanya mina ekhanda. No guys, inhlonipho inhlonipho, masihloniphaneni. If kuzoba khona umuntu ozofuna ukukubingelela, mbingelele back nawe. Hayi ukuthi ngaso sonke isikhathi kuzondlula mina kube yimi engiqala i-conversation but wena ukho lapho. Wena awufuni nje ukuthi awufuni ukubingelela, ufuna ukuthi ubingelelwe. Guys, no, it doesn't work like that. It doesn't work like that. So angifuni kusasa nithi ngumuntu omubi. I'm not a bad person at all. But kwesinye isikhathi izenzo zabantu ziyakwenza ukuthi ushintshe ube yilo muntu ongafuni ukuthi ube wuye. So ngisaninika i-chance. Mina once ngasukuma ngazimisela ngathi ngisemgwaqeni as i-sex worker, akekho ozophikisana nami-ke cabanga. Nambona uBeyonce no Les Carter. Ngithi akekho ozophikisana nami in the way ukuthi ipower le enginayo ingange kaBeyonce no Les Carter.
Mase ngithi-ke mina ngisemgwaqeni, khohlwa nje phuma ebhozini. Nangokugqoka, nangeswag, nangani, akekho ozophikisana nami emgwaqeni. So kwamanje ngisazithobile nje, niyabona ngisafaka ubuhlalo, ngisazenza isilima. But ngithi akekho ozophikisana nami mina estradini. Hhayi ukuthi ngiyachwenza or ngiyachoma or ngiyayitshela ngendlela vele engidaleke ngakhona. Amadoda wonke e-South Africa awami. uNkulunkulu wangigcoba, wangipha ugcobo ukuthi noma ubani engimfunayo ngimthole. So hhayi ukuthi ngiyachoma, hhayi ukuthi njani. So please yekelani le nto yenu yokuthi umuntu makathola iklayenti niba ngamaklayenti. Ukuthi hhayi iklayenti lami leli, iklayenti alibhalwanga esiphongweni ukuthi elikabani. Iklayenti elikanoma ubani, umuntu olifunayo uyalithatha. And la maklayenti lawa anabafazi babo, banamakhosikazi wabo. Bathi nina nizoba ngamaklayenti, yazi nize nishayine impela nje. Kanti why vele nihlezi nilwa nje nibanga idoti? Hhayi nayibanga idodi shem. Yekelani ukulwa mani, thandanani, ningabantwana bomuntu, thandanani. Nize nibange nama-drugs ukuthi ubani ubheme kakhulu, ubani wabhema kancane. Aziphatheni kahle, hayi bo. Thina asingeni kakhulu lapho kuma-drugs ngoba vele asiwabhemi. But nje hhayi i-behavior asiqoqeni guys. Ziphatheni kahle. Ziphatheni kahle. Yazi ukuziphatha kahle, ukuziqoqa kwesinye isikhathi siya-understand-a ukuthi niphume emakhaya ahlukahlukene. Abantu abaphiwanga ngokufana, kwesinye isikhathi imisebenzi ayikho, kwesinye isikhathi you strive ukuthi ufike la ufuna ukuya khona. But ziphatheni kahle, nibe yisibonelo esihle. Hhayi ukuthi ngoba sewuthengisa umzimba sekumele uziyekelele manje ube yirabishi, wenze umathanda nje ngomzimba wakho. No, i-condom always the first choice. Isebenzise i-condom mntase. Isebenzise i-condom mngani wangu. Isebenzise i-condom mntakama. Because kusasa uzozisola sowulele phansi ukhala umaye usolokhu uthi ngadlala ngamathuba. So please ngiyanicela guys, ziphatheni kahle. Ziphatheni kahle. Kumele uzazi ukuthi ufunani elifini. Angeke usuke la usuka khona emndenini wakho uzazi ukuthi uxakekile elifini, uzazi ukuthi uhluphekile, uzazi ukuthi uyahlupheka. You understand? Uze la eGoli ukuzofuna imali. But at the end you end up being destroyed for izinto ezingekho. Sowugcina soyahlanya, sowubutha amaphepha, sowukhuluma wedwa emgwaqeni. Ngani? It's because uthe uma ufika la eGoli waphaphela iGoli. Waphapha wena, kwaba wuwe. Kanti umhlaba lo mkhulu kakhulu. So please guys ngiyacela ziphatheni kahle. Ungaze ugcine uhlanye ubutha amaphepha, ungazazi indaba zakho, ungazazi ukuthi ubuyaphi, ungazazi ukuthi ubani. Uyabona wazazi ukuthi ubuyaphi, wazazi futhi ukuthi ubani. Lapho kuzoba right. But nje hayi guys ziphatheni kahle. Kwaze kwaphuma namafinyela. Ziphatheni kahle guys. Umuntu ehluphekile ayazi inhlupheko yakubo. But uzozalana azoba isidakwa la eGoli. Abe isidakwa umuntu adakwe. Adakwe, akhethe ukudakwa. Akhethe nje ukuba yirabishi. Mara uyazi ukuthi ubuyaphi. Hayi guys, no. No, it's too much. Ziphatheni kahle. Please siyacela. Ziphatheni kahle. Ziphatheni kahle. Mafinyela. Hayi bo, ziphatheni kahle guys please. Siyanicela, ziphatheni kahle. Yabona manje ngithi nginenzele ividiyo la kuzokhona ukulezela khona. La endlini hayi kuminyene nje. Akukho la ngizothi ngizoshuthela khona isithombe. So ngithe hhayi ithi nginenzele khona la duze kwekhethini, duze kwesikhwama lesi. Ziphatheni kahle guys.
okubalulekile yilokho, zithande. Hayi bo, wena ngoba manje i-life yakho seyi-fucked up, sowufuna uku-fuck up-a ne-life yabanye abantwana. Ngoba wena uphumelele elayifini, uphelile, sowuyisibotho, sowufuna ukubothoza abanye abantwana ngoba wena ubothokile phela. Ngicela ukunisiza ngebhizinisi kuphela. Ngiyanicela please. Ibhizinisi nje kuphela. Iwele lami mina lisemanzini. Akekho umuntu ozoba iwele lami. Akekho futhi umuntu ozofana nami. So ngizamile, ngazama, ngalalisa lo, ngalalisa lo, ngalalisa lo. No, I rather be with my husband kunokuthi ngibe nabantu abaprethendayo, abangangifuni, abangizondayo. Yazi umuntu avele akuzonde nje ungazi ukuthi ukuzondelani. Bavele nje bakuzonde nje ungazi ukuthi uzondwelani. Uzibuze ukuthi hayi mani ngenzeni kanti? Uthi uhamba nomuntu, uthi ukhuluma naye nje uyabona nje abanamsebenzi nawe. Thokozani. Abanamsebenzi nawe abantu. So into engizokutshela yona nje, phila impilo yakho ube happy, ube yilo muntu ofuna ukuba wuye. Truly speaking, imali yes sayifuna sonke. Ngicela ukuthi abantu bavuke emaqandeni. Vukani. Vukani. Mina okay, ungeza first day uthi hayi sis Ayanda ngicela indawo yokulala. Second day, third day, fourth day. Hayi bo, mina benginethwa yimvula la eSprings kungekho umuntu ongisizayo. Ngiza nejezi every day, ngenza sure ukuthi ijezi ngilifaka esikhwameni, ngiya eSprings ngiyofuna imali, ngilala ema-Yellow House. Kungekho umuntu ongisizayo. Angikhumbuli ngikokodela umuntu ngithi ngifuna ukulala. Akekho umuntu mina bekangisiza. Ngathi nonke nifuna ukugijimela la kwami. And ngathatha oyi-1 kuba ney'nkulumo. Yinto enginyanyisayo leyo. Uma ngizogcina oyi-1 kuba ney'nkulumo ukuthi mina how come ngigcina uzibanibani. So angisalalisi muntu. If nizolala la kwami kuzoba yi-R50 and R50 yakhona izoba u-cash. Ngifuna kuqala before ngena la endlini yami. Sikhulumele phezu kwento yokuthi-ke hhayi ubhadalile-ke R50. Ngaphandle phela amanzi manje sekunamanzi la ekhaya. And amanzi phela ayakhuphuka, ibhili iyakhuphuka. Manje nina nifuna ukuzolala la ekhaya ningikhuphulele ibhili yamanzi. Ngaso sikhathi leso angisebenzi. Ngiyanizama nje ukuthi just nani nibe right, niphinde ningihlebe futhi. Ningibize ngomthakathi. Mina ngumthakathi angisho. Mina ngumthakathi, mina ngumloyi mina. Mina inhliziyo yami iklini shem. Akekho umuntu futhi enginesici naye, akekho umuntu futhi engimbambela amagqubu. Eyami inhliziyo iklini. So ngithe ithi ngikhulume manje ngingakafi. Ngoba mawukhuluma if sowufile angeke ukwazi ukukhuluma. Athi ngibeke kanjalo. If sowufile angeke ukwazi ukukhuluma, ngcono ngikhulume manje ngingakafi. Ngiyi-address-e le ndaba ngoba hhayi mina sengikhathele shem. Ngibizwa ngomthakathi, mina ngibulale indoda yami, mina wonke amadoda wami engihlala nawo ayafa. Manje senigade ukuthi wafa umakhi mina nizongigandaya ngamatshe. What kind of language is that? Hawu, makazifele uzifele mos, kanti kunani? Kanti nina nigade mina ukuthi mina ngiyophila kanjani elifini yami. Angeke nize nilunge, soze nize nilunge. Hawu, abantu babalekela impilo yabo, babalekela ama-responsibilities wabo. And then at the end bafuna ukuza kwami, bazohlala kwami. Kube ngathi manje sekuhabantu bala ekhaya. Mina okokuqala angithwasisi abantu ababhema ama-drugs. And angeke ngize ngithwasise abantu ababhema ama-drugs. No.
ngeke. Noma abantu bathi bayafuna ukuthwasa, no, ama-drugs no. Mhlambe bakhona laba ababathwasisayo ababhema ama-drugs and futhi mina ngasisebenza abantu and hhayi ukuthi angikwazi ukusebenza abantu. Anginasikhathi nje sokusebenza abantu mina. Ngizozenzela le engifuna ukuzenzela yona. Noma ngisemgwaqeni ngibamba amapipi wabantu noma ngenzani, still lokho kusesewumsebenzi. Okwamanje mina before ngisebenza abantu kumele ngihlabele inkomo ebomvu, ngifake umkhonto phezulu. Ngoba hhayi izitha zami, hhayi khona izitha zesifazane nezitha zamadoda angazi ukuthi ngoneni ebantwini. Ngendlela nje ninenzondo ngayo ngami. Mina anginangxaki namntu, angizondi muntu, ngihlezi ngibingelela njengesilima but when it comes to mina kuvela mina abantu bashintshe face, nigijime ningene ezindlini. Ngizibuze ukuthi hayi bo, kanti la bantu banjani? Ngoba sonke siyafana sizofuna imali emgwaqeni. Akekho ongcono kunomunye. If bowungcono ngabe usemsebenzini udraya ney'tulo. Ngabe usema-ofisini a-serious uyasebenza. Manje siyafana sonke but nina nizolwa nibange ukuthi uzibanibani ugqoke kangcono kunozibanibani. Uzibanibani muhle kunozibanibani. Kanti sonke siyafana, umuntu nomuntu udaleke ngendlela yakhe. Ngicela ukuphila impilo yami please, angifuni ukuphila impilo yabantu. Ilokho nje engizokusho namhlanje. Ngicela ukuphila impilo yami, ningangiphilisi iy'mpilo zenu. Ningalinge nje ningiphilise iy'mpilo zenu. Iy'mpilo zenu angizifuni. Umuntu nomuntu unekhaya lakhe, umuntu nomuntu unendawo yakhe la ahlala khona. So uma nizongiphathisa imithwalo yenu manje ukuthi ngithi ngilalisa lo, kusasa omunye futhi uyavela ufuna ukulala, kahle kahle niyangibanga. Ngicela ningiyekeleni please. Ngicela ukuthula manje. Ngicela ukuthula. If uzolala la 50 rand indawo mayikhona. Asikho isidingo sokuthi uthukuthelele ukuthi wena ufuna ukulala la ka-Ayanda ngenkani. If uyabona ukuthi usowusebenzile uyintombazane, gibela iteksi ubuyele kwakho. Uphinde ubuye futhi sebenzela lokho. Kunokuthi uyolala emgwaqeni, uyolala kazibanibani. Thina manje sekumele siphile kabuhlungu ngesimanga sakho ukuthi wena ufuna ukuhlala nathi. Asisana-privacy yethu thina ngesimanga sakho. Ngoba wena ufuna ukuba undingasithebeni, ufuna ukulala emgwaqeni. Gcine sowuhlukumezeka emgwaqeni, sowubhema ama-drugs. Nje. Hhayi guys man, hhayi. Siphatheni kahle. Thokozani emakhosini makudede bomnyama uvele ukhanya. Nisakhuluma noMamlambo, uSompisi uSomnandi. Ugawule esizweni ulutsha umhlonishwa. Ndithi Camagu ndawenda awe-Action. Thokozani emakhosini. Thokozani.